nkundla. Siyabonga. Kuyintokozo kakhulu ke ukuthi sikanye nawe ke esikhathini sethu samanje na siyabona ke uphuma kulona ke iqembu iAfrica Mayibuye Movement kuyiqembu elithema ngabe ke lenza ke izethulo zalo njengoba kubhekwe kokhethweni ke lazakalisa ke ukuthi kakhulukazi ke inhlelo zalo zithanda ke ukuthi zihluke kakhulu njengoba likubeke kwasobala ukuthi ligcile kakhulu ekuthenini labo abazongenela ukhetho kumele kube ngabantu abaqhamuka emphakathini ngisho umphakathi ungakwazi ukuthi uyikhethele wona umuntu ngale kokuthi abe kulona ke iqembu lezombusazwe kodwa kuyikona okuhlalukile olithinta amakhosi ngoba ilona lithe uma ngabe niliveza nagcizelela ukuthi ubuholi bendabuko niyakholelwa kakhulu bona mhlawumbe sibheke emhlonishwa ukuthi kungani ninenkolelo enkulu ukuthi abaholi bendabuko banganikezela abaholi abaqotho abangenza ukuthi iqembu liye phambili. Asibonge msakazi ngalo mbuzo umbuzo omuhle kakhulu loyo engicabanga ukuthi nabathameli bale nkundla bazothokozela isizathu esikhulu ukuthi ukusungulwa kwenhlangano iAfrica Mayibuye Movement isungulelwe phezukwasi isisekelo sokuthi kumele kubuyiselwe amandla kubantu ukubuyiselwa kwamandla ke ebantwini kusho ukuthi kubuyiselwa amandla kubaholi bendabuko ngoba sikulesimo nje namhlanje kungenxa ukuthi amandla athathwa kubantu kwashiwa abaholi bendabuko bengenamandla bengenazwi emphakathini so ingakho sikholelwa kakhulu kubaholi bendabuko bese kuba ukuthi ke abaholi vela abaqotho emphakathini ibona abaholi abathembekile ibona abaholi abaneqiniso ngakho mangabe sithi ibona abangasilekelela ukuthi sithola abaholi abaqotho abazomela umphakathi nasemkhandlweni kahulumeni sithemba ukuthi ibona abantu abangasilekelela kakhulu noma kangcono ngokusinikeza abaholi abaqotho emphakathini. Ngokujwayelekile ke abaholi bendabuko nabo basuke beaffiliate namaqembu ezombusazwe. Uqinisekisa kanjani ukuthi umuntu esimnikezelwa umholi wendabuko akaphushi yini agenda yeqembu mhlawumbe yena ke umholi wendabuko achime nalo? Kuyenzeka babe khona abaholi bendabuko abanamaqembu mhlawumbe bese bevele becheme nawo. Bese kuba khona abaningi kakhulu ukuna laba abachemile ilaba abangacheme namaqembu futhi kakhulukazi laba abayiqondayo nevision yeAfrica Mayibuye Movement ngoba ivision yeAfrica Mayibuye Movement eyabo njengabantu abalahlekelwa umhlaba eyabo njengabantu abalahlekelwa amandla phezulu kokuhola umphakathi so kusinikeza lokho ke ithemba elikhulu ukuthi abaningi abaholi bendabuko ngendlela abasemukela ngayo ngisho sifinyelela kubona basimukela ngendlela ekhombisa ukuthi lokhu okuyimgomo nentshisekelo yeAfrica Mayibuye Movement kanye namaphupho enhlangano bahambisana nawo kakhulu so ingakho besilekelela ngeqiniso kulokho esisuke sicela kubona. Right ke sikhasami ke mase kanje imizuzu ingamashumi amabili nobekushayelona ke ihora lesikhombisana kanjani masana kuvulela umsakazo athathe leli thuba sikubingelele sikwamukele kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi asibheke ke ukuthi mhlawumbe lona ke iqembu njengoba lenza ukuhlukeleka nithini imiso zalo. Imiso zeAfrica Mayibuye Movement nje ziqale ekuthenini akubuyiselwe amandla kubantu akubuyiswe nomhlaba ukwazi ukuthi umhlaba usetshenziswe ngendlela ezokwazi ukuthi inelise abantu abaningi lapho ke sikhuluma nge-redistribution of land to all the people sikhulume ngokuthi sinentshisekelo yokuthi akushintshwe noma akuguqulwe uhlobo le-education esinayo namhlanje kube yi-education ezokwazi futhi ukuthi yenze ikusasa lalelizwe libe ngcono ukunalesimo esibhekene naso ngoba inkulu indima okudinga ukuthi idlalwe education ukuze ikusasa lezwe liphumelele. Esinye futhi nje seyimiso zeAfrica Mayibuye Movement zithinta iagricultural reform noma agrarian reform program okuhlelo la oluthi ezolimo akube uhlelo olusetshenziswa kakhulu abantu angabi uhlelo olimited to labo abafike bagwambakaqa ama-farms noma indawo kuyizona ezinomhlabathi ovundile kodwa akube uhlelo oludedelekile oluvulelekile ukuthi abantu abaningi bakwazi ukuthi babe ingxenye agricultural producers baphinde futhi bakwazi ukuthi nabo badayise kube khona indlela benza ngayo imali from ama products esingakwazi ukuthi siwaproduce inhlelo lezo zeAfrica Mayibuye Movement eziwumgogodla ziningi ngingayibala nje kushona ilanga ngoba
ekusungulweni kweAfrica Mayibuye movement we got ama reasons mangingaphosisa awu 100 anesiqi noma nevalue elinganayo I reason nga reason ngalendlela uthi ngisho ngathi wabe kuyi reason eyodwa but leyo reason leyo beyingakwazi ukuthi isungule iorganization so ziningi kakhulu imiso zeAfrica Mayibuye movement ezihamba lo masikhuluma ngeAfrica Mayibuye movement uzoyibuza ke umlaleli ukuthi mawuzwa igama liziveza as imovement kodwa futhi izongenela ke ukhetho kwenza kanjani kube iAfrica Mayibuye movement kodwa futhi ngakolunye uhlangothi iphinde ikwazi ukungenela ukhetho ukuze kube imovement siqale lapho kungabi ipolitical party kwenziwa ukuthi iAfrica Mayibuye movement isungulwe ngaphandle kwenhloso nje yokungenela ukhetho okay kuneyinhlelo eziningi Africa Mayibuye movement ekwazi ukuzenza futhi ezibophezele kuzona ukuthi ingazenza noma ngabe uyalingenela ukhetho noma yilingeneli okuyinhlelo ezifana ne-social assistance program ekhona ngaphansi kweAfrica Mayibuye movement yes olihambela emphakathini lifike lilekelela abantu la abasuke bedinga khona ukulekeleleka khona mhlambe ngaba abantu abasuke beswele mhlambe izinto ezinjengokuthi baxhasa abantwana babo ukuthi baye esikoleni sinazo lezo nhlelo zokuthi siba coordinate izinto ezinjenge uniform silekelele kube khona inhlelo ngaphansi kweAfrica Mayibuye movement zokulekelela labo ababhizinisi zolimo mhlawumbe ama small scale farmers othola ukuthi banenkinga mhlawumbe bashoda ngeimbewu iAfrica Mayibuye movement iyakwazi ukuthi balekelele nalabo abasuke benenkinga mhlawumbe yokuaccess amanzi for ama activities abo eagriculture nabo futhi Africa Mayibuye movement ibophezele ekutheni balekeleleke labo bantu ngaphandle ukuthi sifune size sibe khulumeni noma sifune size silinde ukhetho kube khona inhlelo ngaphansi kwe-social assistance program esilibiza ngeMayibuye Medics lapho kuhlanganiswe our professional doctors ama volunteer Africa Mayibuye movement angama professional doctors afundele ukuba odokotela nawo ayihlanganisile kwaba neservice abathi bayinikela kiyo ukuthi bayinikeze imphakathi mahala ngaphandle ukuthi baze balinde ukuthi bakhokhelwe noma inhlanganiso ibekhulumeni lolo hlelo ke lisuke lilekelela nje abantu ngezempilo mhlambe ukwenza ama check-ups emphakathini lawa angadingi ukuthi umuntu kufuneka aze yohlala ama queue amade emaclinic noma afika hlala eclinic usuku lonke azabuye engakwazanga ukuthi aza checkwe noma iBP nje ke kuphela so iAfrica Mayibuye movement inenhlelo enjalo ngaphezulu kwalolo kube yiloko le agricultural program support program okuhlelo lilekelela kakhulu ekuthenini nalabo bangama abakhiqiza imikhiqizo yabo yezolimo abaningi baba nenkinga mangabe sekufika esigabeni sokuthi kufuneka idayise manje lemikhiqizo iAfrica Mayibuye movement yenza uhlelo lokuthi kufuze kube nesystem esipilothayo njengamanje ezokwazi ukuqinisekisa ukuthi konke abakhiqizile kube khona indlela okuzothathwa ngayo kusabalale ezitolo uhlelo loluza neAfrica Mayibuye movement esilisebenzisayo njengoba sikhuluma olungalindanga ukuthi fuze size siye mhlawumbe ekukhulumeni noma kuma elections so indaba yama elections ingena ekuthenini ke noma indaba yokungenela ukhetho ingena ekuthenini kuningi ke okuyizibophezelo nokuyamaphupho eAfrica Mayibuye movement okungeke kwakwazi ukuthi kuphumelele ngaphandle kokuthi sibe ingxenye yalapho kuthathwa khona izinqumo ezikahulumeni ngoba kuningi indima okudinga ukuthi idlalwe uhulumeni so uma ngabe futhi sizongabibikho la okuthathwa khona izinqumo zikahulumeni ukuthi budget kahulumeni isetshenziswa kanjani ukuze ithuthukise imphakathi nezinqumo kumele zishintshe imithetho sisekelo esibona ukuthi le mithetho sisekelo khona mhlambe ayibalekelela abantu noma iyabacindezela abantu kunokuthi bakhulule kudinga ukuthi sibe khona la okuthathwa khona inqumo ingakho ke singenela ukhetho so i-political element kwi-Africa Mayibuye movement is just nje like a chapter within a big book a movement so that is why sizobe singenela ukhetho ukuthi sifuneke sibe ingxenye yokuthathwa kwenqumo okwenze futhi sathi ke asidingi ukuthi nje kube yigama ukuthi Africa Mayibuye ingxenye yokuthathwa inqumo akube khona abantu kuyibona bangabaholi bemphakathi abazobe bethatha inqumo lapha ezo reflector direct to impilo zabantu ingakho nokhetho lethu ne-nomination process sivulele kubantu ukuthi abahambe bayoyimela bona egameni leAfrica Mayibuye movement last invite khona amakhosi abefundisi kanye nawo wonke amalungu omphakathi
Sikhasami ke mathi kanje imzuzu ishumi nanando bekushaya lona ke ihora lesikhombisa esisanayo ke umfoka Ntuli ngaphakathi ke endlini zomsakazo ophuma kulona ke iqembu Africa Mayibuye Movement. Asibheke ke mhlonishwa ukuthi singeke kushalazela ukuthi ke iningizimu Afrika esikhatheni samanje kukhulu ke okwenzakala khona. Singeke kushalazela kakhulukazi ke udaba lwabantu bokufika abakhona la eningizimu Afrika abangenazo ke imvume zokuba la eningizimu Afrika. Sibonile kamamashi amaningi ke ukulwisana nabantu abala eningizimu Afrika ngokungemthetho. Thini uvo le-Africa Mayibuye Movement? Uvo le-Africa Mayibuye Movement kuhle ngoba uvo olupublic olusesidlangalaleni nje. Saphumela obala nje nge-Africa Mayibuye Movement emveni kokubona iyona iminyakazo eyenziwa abantu bakuleli umphakathi usukuma wona manje umasha uphakamisa ikhalazo mayelana nabo kufika ibisiphumelo bala ke Africa Mayibuye Movement yathi yawusupporta ngempela lo mnyakazo wenziwa izinhlangano njengenhlangano iMarch and March elidwa usisi udadewethu uMangobese wakaZuma okusisi uJesinta. So iAfrica Mayibuye Movement isupporta kakhulu leyo mnyakazo, but phezukwalokho sinawo umbono othi funeke sikubheke ngesejulile ukuthi ukuba khona kwabokufika ke la kulelizwe ikakhulukazi laba bangenawo ama document abagunyaza ukuthi babe la noma bangenawo amaphepha acacisayo ukuthi bezelana ngaliphi noma ukuzokwenza ini. Funeke sikubhekisisa ukuthi obani abazuzayo ngokuba khona kwalabantu. iAfrica Mayibuye Movement ikubeka nje kube sobala ukuthi labo aba-owner ama-firms amakhulu noma labo abaphethe umnotho wase South Africa ibona ikakhulukazi abantu abazuzayo ngokuba khona kwabo kufika la kulelizwe, ngoba bazuza ngokuthi ke eindaweni zokusebenzela engama-firm la kudinga khona ukuthi ngabe baqasha khona umuntu wala eSouth Africa okudinga ukuthi bamholele inani elithile lemali. Njengoba eSouth Africa kunamalungelo asivikelayo ekuthenini mangabe sisebenza kunenani elithile lemali kumele silihole. Kodwa uma ngabe kukhona ongesuyena wala ongenalo lelo lungelo njengomuntu ofikela engenamaphepha wakwelinye izwe, abantu ke laba engingababiza ukuthi nje abelungu abangabaqashi eimbonini zamathuba emisebenzi bagcina bebayeka abantu bala eSouth Africa beqashe laba bokufika, ngoba laba bokufika ngisho ngathi abafuna ukubakhokhela abokufika banalo izwi lokuthi bangalwa belwele lelo lungelo ukuthi abakhokheliwe. So uma ngabe kuya ngokuthi ikhampani namhlanje ithatha isinqumo sokuthi izobakhokhela u-R30 ngosuku ibakhokhela u-R30 and abanalo ilungelo ukuthi bengalwa against. So umbono wethu ke uthi uhulumeni nawo ufuneka udlala indima yawo ukuthi bonke abantu abaqasha abantu bokufika ngaphandle kokuthi babe namaphepha abagunyaza ukuthi bebela bephinde futhi bagunyaza ukuthi baqashwe la kufuze lezo nkampani lezo zibe necala ngaphambi komthetho wase South Africa and zijezele ukuthi zenze lokho, ngoba lokho kahle kahle okunye enye yezinto esingayidefine njengobugebengu ukuqasha umuntu ongesuyena wala. Bese kuba uhlelo oluthinta ikakhulukazi ke nawo amaphepha ikakhulukazi funeka siwabhekisise, ngoba khona umuntu ozoza la eSouth Africa ethi uzofunda athola amaphepha uthi abe student, kuyaba akasagcini ngokuba i-student, useyaqeda ukufunda usephinde futhi ufuna umsebenzi khona la uzofuna umsebenzi ngesitifiketi umuntu wase South Africa akanaso, ugcine eqashwa lokho kufika ayeke wase South Africa bebe nezitifiketi ezifanayo. So thina sithi abantu bokufika mhlambe abaqhamuka kwamanye amazwe abeze la eSouth Africa ngegunya lokuzosebenza uma bezosebenza imisebenzi esingayibiza ngama-scarce skills la eSouth Africa noma esingenabo abantu abanamakhono okwenza, but bengagcini benza imisebenzi nathi singakwazi ukuyenza njengokuba waiter nje e-restaurant. Asikho isidingo sokuthi ungafica i-restaurant ino waiter because nala eSouth Africa baningi abantu abangenza lo msebenzi. It's not a scarce skilled maybe labor. That is our view
as Africa Mayibuye movement. Right ke kanjani sana ke umfoka Ntuli mfethu sibheke ke ukuthi ngabe amaqembu ezombusazwe akhona eningizimu Afrika yenza ngokwaneleni ukuqinisekisa ukuthi abahlali baseningizimu Afrika balithola ulwazi lokuvota nokuhlukanisa inketho ukuthi zime kanjani ngoba uzothola ukuthi iyagqugquzelwa indaba ukuthi ama political parties athi bonke abantu abavoti kodwa uthola ukuthi ekuhlaleni abantu abakwazi nanokuhlukanisa ukuthi ukhetho lohulumeni basekhaya kusuke kuvotelwane even ama ballot papers akhona ukuthi abamangake ngabe amaqembu ezombusazwe enza ngokwanele yini ukufinyelela emphakathini ngale kokukhankasa kodwa ekwafundiseni ekuthenini njengoba sokhethweni lohulumeni basekhaya uma sithi sivoteleni na indlela yovota yize sazi ukuthi umsebenzi waka IEC kodwa hayi wona wodwa ngoba uIEC usingathi ukhetho abantu abasuke bevotelwa benqanqa abavoti amaqembu ezombusazwe kukaningi la uthola khona kuba nezikhalo zokuthi abantu abaningi abaqondi ukhetho lokuchibiyela ukhetho lohulumeni basekhaya ukhetho lukazwelonke nokwenza ukuthi uma ephuma ama ballot papers kwasayikona ukuthi khona i ballot paper ePR iCouncilor eDistrict uthola ukuthi umvoti esekhaya akazokwazi ukuthi mase efika endaweni yokuvota ayithole senqomana nama ballot papers amathathu newethu isizathu sokuthi mhlambe kuze kube nalombuzo nje iqiniso newethu ukuthi abantu bakithi bagcina bengayiqondi indaba zokuhlukana kwenhlobo zokhetho lika national olika local njengoba uchaza nje isizathu senziwa ukuthi kusukela eqaleni kwale democracy abantu babengayona ingxenye yalelo hlelo lolo kuze kube namhlanje mangabe nje kukhulunywa ngohlelo lokhetho kusukela eqaleni kwalo abantu ababi ingxenye ngingenza nje ngikhulume ngesigaba sekudluliwe kiso njengamanje ngoba silungiselela ukhetho nje abantu abangazange babe ingxenye yalo abangazange babe nezwi kuleyo process esibiza ngedemarcation ngoba kuhlukaniswa imingcele nje abantu they don't get to be involved kulawo ma processes that is why kuba nzima kudinga kugcina namhlanje kufanele uphinde uyochazela umuntu ukuthi haya usavoti la usuvota la awusekho kule ward usukule ward ikwenziwa yini na ukuthi inhlelo zokhetho nje zonke zi-exclusive zibakhiphe ngaphandle abantu kusukela eqaleni kwedemocracy akuyona into efundeke namhlanje bese kuba ke isizathu esinye senza ukuthi iAfrica Mayibuye movement namhlanje ithi ukhetho livulela kubonke abantu enye yezigxathu lokuthi abantu bafundiswe ngokhetho nokuthi abantu futhi baliqonde ukhetho ukuthi masithi ukhetho lika hulumeni wasekhaya ukhetho ngempela lolu olureflecta endlini la abantu abasuke behlezi khona ukhetho olureflecta emphakathini na kwi service abantu abasuke belindele at a local level kwi community so abantu bakithi ke bagcina benakho ukudideka ngenxa ukuthi akukho zinhlelo ezingenziwa uhulumeni akukho zinhlelo futhi bezingenziwa inhlangano zezepolitiki ukufundisa abantu noma ukubenza babe involved kwi process ema elections I think kuzoqala manje Right ke usho kanjalo ke uThembilani ke uphuma kulona iqembu Africa Mayibuye movement ukuthi ke eqaleni ngekhathi ke ngingenwa uhulumeni wentando yeningi vele zazingekho inhlelo ezazinako ukuhleleka zokufundisa abantu ngako kokuvota mhlambe ke asibheke singayishalazeli nemadlanga commission kade namhlanje ku day 139 kulalelwa kobufakazi kubona ke imadlanga commission la ngifisa sikubheke kuthe uma ngabe ke umongameli ke gunyaza kokululwa kwesikhathi sawo amaqembu amaningi ezombusazwe abanezimvo ezahlukahlukene amanye athi ke kumele ke ivalwe ngoba ivele ke seyivezile kubufakazi obudingakalayo amanye athi seyizoba ke indavundavu ngoba vele kabantu abathintakalayo ezenzweni zenkohlakalo sebesobala kwakhona abathi cha ayiyekelelwe iqhubeke ngoba kusanamagama abantu abangosopolitiki abasalibele bevelile uma ivalwa manje sekuyobe kusho ukuthi ke bona basezolithola ithuba lokuza koyiphendulela okanye basezolithola ithuba lokuzo accounta ngaloku abasolwa ngawo niqembu leAfrica Mayibuye movement nikwamukele kanjani ukuhlehliswa kwesikhathi sokuphela kwehlandla lemadlanga commission nakuba besingakaphuma istatement esiqondile senhlangano kepha kuke kwaba khona la kungakafiki nje kulesi sigaba la umongameli weAfrica Mayibuye movement eke waphefumula ngalolo daba ukuthi cha imadlanga commission ayinikezwe nje ithubelanele as long as besadinga isikhathi kusakhona futhi abafisa ukuqhubeka nokwenza abaqhubeke nokwenza umsebenzi abasabuke kabenza njengamanje muhle kakhulu
right ke asivaleke emhlonishwa ngelokuthi uma intsha yaseningizimu Afrika iphonsa umbuzo wokuthi why kumele ivote mhlambe njengeqembu leAfrica Mayibuye because umbuzo esihlangabezana nawo mihla namalanga la khona ukuthola ukuthi sekusona ke sithangamisa bezindaba uthola ukuthi umbuzo oqhamuka entsheni uthi why kumele sivote ukuvota kuyizwi labantu ukungavoti kusuke kusho ukunikezela ngezwi lakho kulabo abasuke bezovuka beyovota so kubalekile ukuthi abantu abasha bavote mhlawumbe kusuke kubalekile ukuthi baqonde ukuthi bavota kanjani ngoba nokuvuka nje uhamba uyovota njengomuntu oqhomisa isibhamu emoyeni akulekeleli ingakho abantu abaningi begcina bedikibala ukuvota ngoba indlela kade bevota ngayo bebevota ngokuthi banikezwe iskipa namhlanje noma bebevota ngokuthi namhlanje banikezwe iKFC mhlambe street was 2 so xoliseke lapho umlaleli ngokuthi ke kubizwe igama lesitolo ke singakhokhile sithanda ke ukuthi lapho ngicabanga ukuthi kumholi kushelele ulimi siyaxolisa kakhulu ngalokho bhuti yeah so ngicabanga nje ukuthi izinto ezigcina zenza ukuthi abantu bangaqondi ukuthi kungani kumele bavote ngoba bafike bavote kudlula ukhetho kungabikho mehluko abawubonayo ezimpilweni zabo ezimpilweni zemphakathi ngoba ngaso sonke isikhathi mangabe kukhona into eyenziwayo sisuke siyibuka against iphupho esinalo mawumuntu omusha nje unephupho lokuya euniversity ufunda isikole noma thuso uphasile umatric usuhlezi ekhaya awusakwazi ukuthola ithuba lokuyongena euniversity lokho kufuneka kube into ekuhluphayo wena ukuthi iziphi izinto ezenza ukuthi ungakwazi ukuthola ithuba lokuya euniversity sithi ke thina abantu abasha ikakhulukazi ukuze bavikele ikusasa labo akube nendlela ehlukile yokuvota indlela ehlukileke yokuvota ukuvotela iAfrica Mayibuye movement Mhlonishwa sithathe ithuba sibonge kakhulu ngokuthi ukwazile ke ukuthi ube kanye nathi kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs Mhlonishwa kube kade sinaye njengamanje na uyena umfokantuli ophuma kulona ke iqembu iAfrica Mayibuye movement kuthembelani umfokantuli ke